Ningizimu Afrika, Mzansi, sanibonani, nginibingelele kuphi nakuphi la enibukele khona-ke. Mawukuthi-ke usuku lakho lokuqala uyithola uhlangana nalo mbukiso, ngicela ungalenze iphutha kusekhaya la, subscribe kwi-channel, ulike ivideo ebese uciphisa i-notification bell. Wenzelani na? Wenzela ukuthi-ke ngaso sonke isikhathi uma ngiphosta ivideo wena bese-ke uthola i-notification, then ngokushesha bese uyangena kuleyo video uyayibuka. Zikwi-Trend TV siyaqinisekisa-ke ukuthi-ke sikulethela-ke lolo daba olusuke lutrenda ngalolo suku. Ingaza kwethu indaba-ke esibuhlungu esilala nazo osukwini elwanamhlanje. Kunodadewethu la, nangu ngimfakile esithombeni ngemumva, igama lakhe uSiphesihle wakaNkosi. Osukwini lanamhlanje-ke kwavela indaba zokuthi-ke udukile, uthunjiwe abantu abangaziwa. Sesilala nje osukwini lanamhlanje kuvela-ke indaba-ke ezibuhlungu zokuthi-ke utholakele enqunyiwe ikhanda, umzimba wakhe wase ushiswa. Bafitho indaba ezibuhlungu ke lezi. Udadewethu-ke sithi akalele ngokuthula, kanjalo-ke nomndeni wakhe sithi dudu, and kusolakala isoka lakhe ukuthi ilona elenze lesi sigameko. Bakwenzeka mhlambe sisithola isithombe sakhe, ngizophinde futhi-ke ngize la kule channel ngizokuvezela lo menzi wobubi. Bafethu nilale kamnandi, siphinde sihlangabezane kwivideo elandelayo.